Bantwana abahleke nami ngizokhuluma ngeNkosi uThingo. Ngengikukhumbulayo oShembe abasenzela kona. Kuluyamuzwa kithi. Ekwathi sekhambile iNkosi sihambile emhlabeni ewumkhulu. Eyayizophatha isihlalo ingakahlali. Kodwa uShembe wahamba phambili. Ngoba ngiyakhumbula ukuthi uShembe wayesendaweni yakithi esemachunwini eMsinga. Bathi wahamba ngo-9 ekuseni kuyiSabatha. Ukuhamba kwakhe eNazaretha ubaba wakhe waba nenkinga engazi ukuthi uzokwenza njani. Kodwa wakhumbula ukuthi uShembe ukhona futhi usezweni lakithi emachunwini. Bathi ke ngaleso sikhathi zazingabi khona ezinye izinto ekuthiwa imoto. Bathi ubaba wakhe wathuma umfowabo wathi ucele umbikele ukuthi nansi indodana yakhe endala isidlulile emhlabeni. Bathi ndoda umfowabo yagibela izinkabe ezimbili zamayashi. Eyodwa yayixakile elinye iligibela. Kodwa bathi yahamba le ndoda eside isikhathi lakhathala elinye iyashi. Yathi yalixhaka la ngabe lisavuma yalishiya yagibela elinye. Ngokuba lapha yana eyayiyakhona yayiyobika umntwana osedlulile emhlabeni. Ubaba wakhe efisa ukuthi uNkulunkulu azi ngoba kwavela ukuthi abantu sebezwile ukuthi useshonile. Wayesethi cha akuzukwenziwa lutho la. Safuna ukuyobikela uShembe. Nazaretha ingcwele bathi uShembe ngaleso sikhathi wabiza inkosazane. Wayesebhala nje imigqa emibili ngakabhala ngakho wayesethi Chunu thatha le ncwadi ufike uyishutheke lapha phansi kwaleli yatshe kulezi yantaba. Uhambe masisha singakashaya isikhathi esithize lapha. Bathi ke wabuyela wagibela futhi iyashi ephuthuma leso sikhathi ekuthiwa akufika khona singakashaya. Kodwa ke uthi wayehamba neyashi lakhe seliya ngokukhathala. Wazama ukuthi iyashi selikhathele ngoba wayesebekelwe isikhathi ebekelwe uNkulunkulu naye futhi efisa ukuthi lona olapha ekhaya uShembe mbuyise. Kodwa Nazaretha uNkulunkulu wabantu noNesawu wathi seyifakile wayela ethola ukukhuleka naye. Wazwakala ekhaya sekuthiwa nangu usepheqa amehlo usevukile. Sithi ke Nazaretha uShembe uNkulunkulu. Ngiyacela Shembe ingcwele ukuthi usilekelele. Wenze le ndawo iphatheke. Kulezi yansukwana nje kwaba nensizwa nje ayiqeda abantu ngombese edolobheni. Yahlaba abantu abawu5. Besibonga esisodwa washona yedwa. Ngithi ke nyazi lwezulu sikhumbule lesiyasizwe bese usenza siphatheke. Sazi futhi ukuthi ukhona umholi okhona. Ngicela lokho ke iNkosi yobusamazwe noyizwile. Amen.